Uyakhumbula uLizwi ugcine efonela umngani wakhe ephatheke kabi, emtshela ngendaba yababa wakhe. Hhayi, afike kumngani. Ungibuza umngani ukuthi uphetheni, uphethe ibhodlela la-poison. Uthi nje mngani, ubaba wakho nje kumele afe nje. Nangu uphoyizeni, uzowuthatha ufake ekudleni noma kwijusi noma kwini, umnikeze aphuze afe. Mngani, angifuni ngisho ukuthi uzuqala umangale. That's not even the worst, okay? Brace yourself. When I tell you that this movie is a doozy. Awe ma, bethu lapho when I look at ubuso baNolizwi, she looks very shocked. Kubuke ngazuthi ubengamcelanga umngani wakhe ukuthi amenzele lento le. Umngani nje uvedane wayidecide ukuthi hayi, sayofunela umngani wami uphoyizeni ukuze ezobulala ubaba wakhe. Hawu. Okay,